Angifuni ungiphendule ngoba uzongiphendula ngengqondo engaphelele. Kuzofuneka uqale uhlale phansi bese ufonela mina usuqedile. Ayikho into ebuhlungu njengokubona ingane uthi ufisa ukuyibona kusasa ilapha, kodwa iphinde yona ukudla ade kuphaka ikuchithe. Akekho umuntu okuthandayo kunabantu abakushayela ihlombe. Bakuthanda ngoba usasho lento efunwa yibona manje. Ubungozi balento ekhona njengamanje ukuthi sekuseduze ukuthi nabo bekuphendukele bebe isitha sakho, ngoba isitha somuntu lesi esike sahleka naye kwayisona esimshayela ihlombe. Kusasa lowo muntu uphenduka isitha sakho. Abantu bayayithanda into enomsindo nenganalo ikusasa, ukuthi abantu bayayithanda into enganalo iqiniso lokuya phambili. Uma abantu bekuthanda ngoba neqiniso, kufanele ngabe bayakutshela ukuthi siqiniseke uhamba khona, kodwa nakho kufanele usilungisele khona. Awuseyena usiqiniseko wena. Kunabantu aba-wrong abakushayela ihlombe ngoba befuna ukudicilela phansi. Into ayiphumela ekhaya awusenzi yona. Sinebanga okufanele silihambe okwaqala. Uluzinto engenamsebenzi walutho engeke isize ngisho wena. Uzoba nezinto ey'ngenasidingo engeke zize zikusize futhi nawe ekugcineni. Into ayisukela ekhaya uyikhumbule manje. Izizathu zokuthi kube uwena uqale le life ngitshela zona. Ungalinge wenze iphutha wakhe isitha. Asikho isitha esikhulu nesincane. Sithi sitha nje. And amandla esithu wabona mhlazane sesikubeka phansi. Ukuthi lesi sitha bengingayitshethi sangibulala. Uma kuwukuthi yonke imizi inawo amathuna, kusho ukuthi asikho isiqhwaga esizofa. Ilungise kahle lento yakho siqiniseke. Buyela kulento wafika la uzoyenza. Abakufuni laba bantu abakushayela ihlombe. Bakusaphotha ngoba kusayo ukuthi bona izinto zihambela kahle. Mhla izinto zaguquka ubabona ukuthi bayizithe ngezandla zabo. Umngani wakho wangempela uwena, ngoba isimo sakini sasiwa uwena. Uma wena uyikhohlwa wena, ngeke ishintshe impilo yakho. Labo live abakhokhi lapho. Abantu abagcwele lana abanandaba bazofuna iy'ndaba. Uma bengayitholi bazohamba bazofuna abanye o-live. Kodwa uma ungakhohlwa ukuthi wena ubaba wakho washiya wena wathi ushiya indoda kini, bese ucabanga ukuthi uzoshayelwa abantu ihlombe la, uyofa ungenalutho. Futhi igama lakho ngeke likhunjulwe muntu. Thina sasomgqumeni ababephila nezinsizwa, namhlanje lezo zinsizwa zahlala ukuthi iy'ngane zabo yihlale. Nanamhlanje zikhuluma ngegama likayise alisasebenzi. Elakhe ibanga ukaliqala. Uma ngilomsindo lo, ngeke ukhokhe. Impilo yakho kufanele wenze izinto ey'khokhayo kuphela. Ungabi ney'ndawo ozothi uma uhamba kuzona kufanele uqalaze nezithonga zakho ezingenasidingo. Awenze lento awuyisele la, akuyona le yenzakala njengamanje. Awuyizame ukuthi usondele kuyona into ezokwenza impilo yakho iye phambili, into ezokwenza ukuthi umuzi wakini uvuke. Hayi lento eyenzakalayo akuseyona into okufanele ngabe uyayenza. Ungcono nangu noMapholo obukhona. Sawubona. Ake wathi Ufuna ungiphendula.